Hhayi-ke opening scene nje mfethu, khona ikhaphuli nje. That is just chilling, kumnandi nje mfethu. Sundays are for lovers. Kumnandi nje mfethu, yabo ku-cute nje bahleli laphaya ngasematsheni. Igama lentombazane u-Amanda. Ake sithi siyabona u-Amanda usehleli kubo, uhleli noma wakhe. Uma wakhe uyamtshela ukuthi hayi mntanami, kuzomele uye e-university manje. Ngiyazi ukuthi asinayo imali etheni la ekhaya, but like girly, I'll make sure nje ukuthi I stand on business nje. Kuzomele ufunde mfethu. Ayajabule-ke mfethu Amanda naye ukuthi hawu sengizoya esikoleni. Sithi siyambona usephuma ukuyokha amanzi ahlangane naleya boyfriend yakhe bese yayitshela ukuthi ade ekhuluma noma wakhe, uma wakhe uthe usengakwazi ukuya esikoleni manje. Mfethu i-boyfriend ibe supportive futhi ithi hawu shame bae, ngiyakubongela.